Ngibingelele nawe tati wethu. Starting with the apology that you made, Maqingwane, relating to the court as well as to Mr. Julius Malema. Of course, this was after you were found guilty. Ubonile ukuthi mhlambi ke ndibona ne-statement that you released ukuthi ubonile iphutha nokuthi ubonile ukuthi you've got to apologize. Ukuhlonipha umthetho wesisekelo wezwe laseNingizimu Afrika asibona amameli sonke futhi akuthina sinemali yokuthi siqashe abameli. Mina ngaqoma ukuyimela ngoba kukho amaphepha afika kimi. Ngabona on social media mina ukuthi lo mnumzane lo usengibophile, yabona. Manje mayisengibophileke ngase ngihlonipha mina ukuya enkantolo ngomhla ka-19 kuMeyi elapho ke engafike khona ngathola ukuthi kune previous judgment ekhona and then ke basebesho show ukuthi mina ngithi ayingathathwa final ngaliphi konke lokho mina ngangakwazi ukukhuluma nje iqiniso ngangazi yonke le nto leyo mina ngoba kwayinhlamba lezo ayishow ukuthi mina ngimthuke ngazo kuyangimangaza mina umnumzana uMalema ukuthi usekubone nini lokho ngoba uyi role model yawo wonke umuntu okhuluma umathanda wakhe la eNingizimu Afrika kodwa yena akasahambi enkantolo kodwa ngoba washo vele ukuthi inkantolo igijima entendeni esandla sakhe sibonile nomngane wakhe omkhulu ophinda ummeli wakhe futhi eqokwa esikhundleni esikhulu sokuba yijaji ngeke sisholo uthoke uma kuyithuba lakhe lokuthi ajakaje emagcekeni aseNingizimu Afrika kodwa okubalekile kumina ukuthi ngihlonipha inkantolo ke yona ke ngizoyihlonipha ke ngize ngiyosithela ngoba iyona independent body okufanele ibe njalo uma kufanele aphile kuyo aphilo kodwa iqiniso sekuthenini mina into eyilandela umthetho kakhulu njengoba bekwenzeka kulesigaba lesi engibhekane naso bengakwazi konke lokho mina ngifocus ekumasheni ekuthenini ama illegal immigrants aphuma phele kulelizwe okunye nokunye kusifica ngendlela. Maqingwane kodwa ke lama statement le ukuwakhuluma ingathi zezona nje ibizizathu sokuthi umnumzana uMalema ahamba enkantolo ngendaba yokuthi bese khulunywa nangendaba zemali nokuthi kunemali ezithathiwe kwi-drug laws uyakusola lokho wena. Engingakusho ukuthi bengakafika esigabeni sokuthi kuyiwe criminal court engicabanga ukuthi esigabeni solokhu sokuthiwa uhudulelwe phansi isithunzi sakhe lokho kulungile sikuhoxise ngikuhoxise lokho uhudulelwe phansi kwesithunzi kodwa lokho okungasho futhi nangokwenkantolo ukuthi lokho engangikusho mina ngangirong ngakho inkantolo ithe ngihudulele isithunzi sakhe phansi ngangayihlonipha ukuthi nenkantolo ngadonsa isithunzi senkantolo phansi ngakho ke ngixolisa kuyena ngomuntu lela phansi ngesithunzi sakhe ngiphinde ngixolise nakwinkantolo kodwa futhi lokho kungasho ukuthi mina lokho engangikusho ke kungamampunge akuwona amampunge ummiso nomatshana akuwona amampunge. Uzama ukuthi Maqingwane ukuthi uzwile ukuthi inkantolo ithi you've got to apologize ukona lokho kwenzayo manje kodwa lokho kushilo wona you still stand by what you said. Okushiwe inkantolo ngiyaxolisa kukho nokuthi inkantolo ingiphoqelele ukuthi ngixolise kuyena ngiyakwenza lokho ngoba kufanele la inhloso enkulu la ukuthi disfocus ukuthi ufocuswe lekuthiwa kuboshwe uhlanya lasemaqhunini ungizwe uyekwe ubhekana nale impi esibhekene nayo yabantu abagcwele ngokungemthetho kulelizwe abathathwa nangamazwe abo kumanje abenza ubugebengu usuku nosuku akhuthala amaphoyisa otholakala 1 billion worth of drugs lapha lokhujaneni emngceleni izinto ezenziwe ama-ordinary citizen lawo afana nathi nophakela umthakathi noJacinta ke angena budget angena lokhunjana angena resources kodwa thina njengamanje kunoma sesekwe sibonakala siphakamisa isystem yabantu abathize sefanele siyobhadleshela mina ngesingami angifuni uqama amanga mina ngihlonipha umthetho waseNingizimu Afrika ngihlonipha nabantu esinabo ukuthi singahlukani kodwa ngesingami mina nginankinga mina nokuboshwa nanokufa and I remain that izolo namhlanje nakusasa futhi
kodwa ke ngokuhlonipha inkantolo nomthetho kulungile ngiyahoxisa kodwa khona iyodibana isikhathi lokuNtombela naye lo kodwa ke kodwa Macingwane ke kodwa ke ingabe uyaxolisa for example ngokungazenzisi angikwazi ukuhlukanisa ukuzenzisa nongazenzisi ngoba umuntu umethu uyaxolisa awukwazi ukuyomkhupha ngaphakathi ukuthi uyazenzisa noma akazenzisi ngokuqiniso lonke mase ngithe mina ngiyaxolisa akuthathwa lokho engikushilo mina kodwa kungabukakala ukuthi mina ufuna ngidabukise mina ngize ngixhaza amafinyilaka kuze kubonakala ukuthi hayi ngiyayisola sengishilo ukuthi hayi ngiyayisola ngiyaxolisa ngale warrant esizwe ukuthi ikhona manje mhlawumbe uke waxhumana nababeli bakho nibona ukuthi izosombululwa kanjani manje njengoba sowuxolisile manje abakulungisa abameli lokho ngoba abakhona abantu abazama ukuvolontiya ngoba mina ngingammeli mina ngiyimele mina ngoba ukhuluma nami ukhuluma nokugcina nje yabo ngiyimele mina kodwa kubalekile ukuthi uma kuuthi lokho kuphoqa ukuthi ngigcine ngiyobhatha ejele anginayo inkinga yalokho ngoba iplan yabo sebeshilo ukuthi iplan yokuthi mina ngifike ngibulawele khona ejele bazoqoleka imali ibukuwona amazwe angaphandle kubeka thina simashe silulwele izwe lo babamkhulu bethu ngoba lona solulwele khona peaceful futhi ayikho nento eyodwa ezokwenzeka ngisho ngomhla ka30 ngeke kufe ngisho iglass uNkulunkulu no babamkhulu bethu bavukile emalibeni nabaholi balelizwe bazokwenza isiqiniseko sokuthi yonke into siyenza ngokomthetho sisekelo wezwe laseNingizimu Afrika asihlehle mangiyobe ngiyiphakathi ngifile my spirit will rise again so mhlawumbe ke phakade ubona ukuthi lokhu umeyelana nokungatshizwa kwabantu bokufika abangena amaphepha konke lokho kwenzakayo kunjalo nje ngoba mina wathi ngiyi-smallest boy ever ngiqale nini uthuka abantu abangaki yena uthuka abantu abangaki yini ezokhetha intuthwane yimina ebona ukuthi ifanele ukuboshwa umuntu ongelutho angithi mina ngilutho kuyena yena udumile unemali mkhulu yabo so manje ke ngiqale nini mina ukubaluleka kuyena mawuyibuza lo mbuzo nje okwesibili zingakanani umonakalo wenzekile kulelizwe angithi yena vele kuyonke lamazwe angaphandle unobudlelwane nawo ngisho iqembu lakhe ligcwele kulawo mazwe angaphandle usuthi manje ngeke asakushintsha avumelana ngakho nabo ngakho ke yingakho ke qhubeka nale ngqondo yakhe ke efuna ukukhanda kwesatshwa ufuna ukukhanda i-dictatorship in this country he will never succeed he must rather kill me he never succeed we are here now manje ke thina ke ngeke sifuna ukudisfocuswa uye lo ukusithi phakade ukuthi liyaqhubeka ke imashi nge-30 kaJune nimile nje ayikho into ezodifocasa lapho usushilo nje ukuthi ubona ukuthi lezi zathu ezithathiwe manje mhlawumbe zizozama ukunidirayila ngesingisi ukuthi mhlawumbe imashi ingaqhubeki besike sezwa futhi kwi-minister in the presidency esithi akuna shutdown ezoba khona nge-30 kaJune la eSouth Africa kodwa imashi lethi iyaqhubeka ngizwile futhi nokuthi mhlawumbe kusasa eBinoni kusasa okanye ngoMvulo ikhona imashi ezoba khona eBinoni and sekunamalungiselelo kwabantu abafana nani nje ukuthi iqhubeke leyo mashi leyo noma kanjani sobe sikhona eBinoni ke siyovala thaqa ngokuthula noxolo wena wabona abalandeli beKaizer Chiefs ukuthi abafana bokuthula noxolo kunjalo futhi ngeke sisivume ukuthi sidifocus ngoba ama achievement achievwe ile march uJacinta nomfokanda abandaba nomlando samaqhunwini izinto engakaze zenzeke kulelizwe since the dawn of democracy and ukuba peaceful naye lo uShabeni akayeke lo mama lo ukuthi angene o TV esebenzise ama state resources ehubhuza amanga akukho shutdown esiplanile lana akho unrest esiplanile akho xenophobia in this country we are the peaceful country ever and the most welcoming nation ever so siyayicela bakwethu ukuthi benze isiqiniseko sokuthi abangahlulwa ipolitiki behlulwe ukuphathizwe
thina ke siwumphakathi sisukumela as normal civil organization silwa nento esihlukumeza sonke uhleli lapho nje dadewethu nawuhlukumezekile ummiso nomatshana nawuhlukumezekile akekho ongayiboni lenkinga kodwa babengazi ukuthi izolungiseka ngalendlela esisukume ngayo thina. They never see it coming. Now it's here. They must accept the challenge and they must accept it, non-politically, non-violently and peacefully. Ezomasha iviki neviki kuwo wonke amadolobha aseningizimu Afrika nakuwo wonke amadolobha sithi akusukuma wonke umuntu koLimpopo koPolokwane koNorthwest Cape Town yonke indawo akukho la singeze kuya khona. Siyacela ukuthi iningizimu Afrika ibambele yona ukolopha izwe layo ngokomthetho. Sicela nezigebengu njengoba bese besiqhatha nabantu baseLesotho bengiyolamula impi lapha uqanjwa amanga abantu abayizigebengu beqamba amanga bethi abantu abakhuluma isisuthu bazoba itarget njengoba kumashwa. Ayikho into enjengaleyo. Uma iculo lesizwe laseningizimu Afrika linolimi lwesuthu ethi burena buruka ekhombisa ukuthi as a part of the official languages yalelizwe and 70% abantu abahlala eSoweto abesuthu. Ayikho ke indlela yokuthi thina singaba neviolence, thina singaxosha abantu ekulelizwe abakhuluma ulimi lwesisuthu noma lwesipedi. Amanga lawo yingoba baplane bona labo sopolitiki ukukhoza idivision amongst us and because iviolent bese beyithatha beyiname kakuthina. Ngeke kuze kwenzeke umdali wezulu nomhlaba namathongo babamkhulu bethu angeke avume leyo nto. Kodwa usakhumbula nje phakade ukuthi ke wabizwe enkantolo ngicabanga ukuthi kwakungo-1 for elagama elithi asikhale. Yeah. Uyakhumbula ke? Siyakhala namanje siyakhala manje. So manje ke ama-South Africans ahleli lapha emakhaya. Ngiyazi ukuthi nomama uNgqobese uZuma naye beke wakhuluma ukuthi ngibonile ividiyo yakhe ikhuluma ngokuthi akuzubakho violence, akunamuntu othi makuhanjwe kuyoshawa abantu nge-30 kaJuni. Abantu bangathemba kanjani ke because this is not the first time ke ephakade akagugi ukuthi ubizwe enkantolo kuthiwa awuzophendula nje ngendlela. Awangibiza kahle nkosazana emhlophe njengehlaba zolwandle. Awu wena ogeza ngehla mina ngiyaphuza ngezansi awuphakade kagugi akanjengamakhosi asendulo. Ngaqinisekisa dadewethu kulokho ukuthi nakanjani kwakuyi different matter leyo sasilwela ukuthi an 8-year-old man isikhathi sokuphuma ejele noma kuthiwa wonene emhlabeni. Kodwa i-freedom fighter ayikwazi ukuthi ngaboshwa. Sasilwela lokho thina futhi nakhona sakulwela peacefully. Akekho umuntu wathuma abantu ukuthi bawuthola amafriji ey'tolo. So ke manje ke uhulumeni naye ke uyazi ukuthi lokho kwadalwa yini. Yingakho inkantolo yangithola kungenaqala mina kulokho. Mina ngathi ayikhale ingane kaZuma ubaba uboshiwe. Zasukuma ke zakhala ngempela isililo sezwakala eNingizimu Afrika. Ubaba wagcina iphumile ejele. Namanje ke sisho njalo sithi abantu bokufika bangekho emthethweni abasenzele nje uxolo behambe kusemanje ngoba mina ngiyaqala abantu abalenyanya kangaka izwe labo abalenyanya kangaka vele kulamazwe lawa ngendlela udoti ngawo lamazwe uhlupheka ngisho isigwili kulawa mazwe amalunda khona ayahlupheka. Ngakho ke le jwe nezinyosi elabantwana bethu nezizukulwane zethu abakwazi ukusuka le bezosonela lelizwe leli benza ubugebengu kulelizwe bebulala abantu bengatholakala. Uphi DJ Warasi, uphi Lucky Dube 2006 ebulawa yibo laba abantu bokufika ababengena amaphepha. Manje ke izinto ezibambekayo kulelizwe ngisho umongameli imali abayifuye lapha kuye intshontsho abantu bangaphandle abangena amaphepha ayifuye lapha emzini wakhe amadola. Imake bamchulu njengoba ke usuxolisile ke manje will you be handing yourself over to police again ngicacise nje leyo ndawo leyo okanye nisaxoxa nabameli? Sizokhuluma nabameli, ngizoxa ngabameli mina noma ngizothola lona ucingo. Kodwa mina ke angiyena kumuntu ozowesta uma kudingakala ukuthi mina nginikele emaphoyiseni
ngizokwenza lokho, ngizothola i-guidance yabantu abazomthetho number 1. Kodwa makufanele mina ngisukume manje mina ngiyinikele emaphoyiseni, angeke mina ngilokhu ngiwaste ama-state resources. Kodwa engingakusho mina mangiboshiwe, ngicela iNingizimu Afrika ihlale phansi ibambe umthetho, ingaphunyuki endleleni nasekambisweni esiyibhekile ukuthi abokufika abanganamaphepha abahambe. Ngicela basukume bakhuthale kakhulu kunaqala ukunoma bona baphula umthetho egameni lami noma babulalane bodwa egameni lami, abavele behloniphe kube sengathi phela ababonaka lutho, kodwa bona bakhuthalele ukuthi inhloso yethu yini. And mhlazana ngiphuma futhi nami ngiyoqhubeka lapho ngoba nginethemba lokuthi asifani sonke khona abangeke bevuma ukudayisa ngomphefumulo kangizwe khona esejele, khona abangeke bevuma ukudayisa ngomphefumulo kangizwe. And then mase ngiphuma futhi lapho siyaqhubeka nomsebenzi, siyoze silikhulule lelizwe emaketangweni alaba abantu abazonde izwe labo. Lo mfana mina ngimazi ukuthi unjani ingqondo lo mfana, khona umuntu ozonda ukhalo lwakhe azonda abantu bakubo athi abantu bangaphandle ibona babalulekile okudlula bakwabo. Hayi bakwethu, akuyayiwe evotweni, ngiyoke ngibone nanka amehlo akho mbongo. Mlando, siyabulela kakhulu ngesikhathi sakho la ku-SABC News. Siyabulela. Ngiyabonga kakhulu unkosazana, uNkulunkulu angigcine lapha ekhaya lami elikhulu kwa-SABC, ila engafunda khona kuba umuntu nani niqhubeke nibambe nihloniphe inhlangano yase-SABC eNingizimu Afrika. I love you. Siyabonga kakhulu Phakathi. Thank you very much indeed to the social activists as well as media. Hello Mzansi, welcome to Umgosi waseMzansi. Ungizwe Mchunu akazange avele enkantolo ngelanga bekabekelelona ukuthi kufanele avele enkantolo. Ngaloko ke na inkantolo ibone ukuthi Ungizwe uyadzelela bathi utohlala 10 days ejele or ayendi video aqolisa. Uyendile video ke waqolisa nazo somfakele lapha la aqolisa khona wabhala statement aqolisa kujaji waqolisa futhi nakumalema but njengoba vele uyasho ukuthi uqolisiswa ukuthi ufuna ukuthi ifocus ibe sekucusheni ma-illegal foreigners eSouth Africa because right now bazama ukudisturba konke lokho ngokuthi balokhu bathi batombopha akaqolisa kahambele inkantolo. Uyasho ukuthi fine kena uyaqolisa ngalokhu lakushilo ngamalema but akusho ukuthi lo lakushilo akulona liqiniso. So uyasho nje ukuthi it's okay utoqolisa ku-CIC njengoba simuva atikhulumela. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.